Esontweni ethi uma ngabe umakoti uganile namathela kumyeni wakho wena ukuthi oskwiza abakufuni kodwa namathela kumyeni wakho bazalwane. Ngabuka ngathi impela oskwiza bayavuka endleleni kodwa uNkulunkulu wethu esasithanda asinamathele kumyeni wethu. Umhlalo wethu sahleka ngephasika sikuyiphasika ethi wayikhumbula insizwa mayizohamba siye empini siqale incinde bazalwane kodwa ngezini ukuze mayifike empini ifike zingafi bazalwane kodwa ezifike zangancinde ode ngezini sibonakala sifa bazalwane. Lolu bakuthenjwa azolwisa la ongeke ancinde bazalwane liyothi liphele isonto siyobe simuzwe ekhaya male maye ngoba kancindanga bazalwane. Hallelujah. Asibize kohlalo bethu ngicela beze la ngaphambili sisinota eze ngaphambili bakuthenjwa lwezi sinota uyalandela umama omkhulu uyeza Iyangihhawa manje. Asibisele yona bazalwane azivulele umgoqwane. Ah. Oye, mdaya, incipha.